Hayi, umkhonto ugwaza ekhaya manje, bafethu. Abo umkhonto ugwaza ekhaya manje. Isibhamu siphethwe uhlanyo, bafethu. Into ehamba idubula abantu nje la ingena khona, ihamba idubula abantu, bafethu. Bafethu, uyabona, owalanda uMkhwanazi wamenza uKZN National Commissioner, I am sure namhlanje bamgxeka ka-ANC. Yabona manje i-ANC uyiveza izinqa manje, i-ANC uyiphenya izinqa manje i-ANC, because if bemgxosha ile kuzovela khona kusho ukuthi i-ANC ayisupport i-corruption. Okwambona umuntu ongamnqeni umphathi wakhe, umuntu osha amagama abantu, asho ukuthi hayi, uminister wamaphoyisa uyena ofilizisela i-operation ukuthi. Hayi bafethu, isilima kakhulu lo baba lo, bafethu. Isinxadu kakhulu lo baba lo, bafethu. And uyasho ukuthi hayi, if befuna ukuza kumina, they can come at me, abangibo. Ayibo bafethu, ha bafethu, kwaze kwashuba ezweni, kwaze kwashuba ezweni. And i-ANC angazi ukuthi bazodila kanjani nalo muntu lo, cause uyabona ukuthi isinxadu lesi, mfethu. Yabo manje usebeveza olubali, if bemgxosha ila uzobona khona ukuthi hasho ukuthi izwe lala e-South Africa, mfethu, alilawuleki, mfethu. Ayibo leyo nto le, sho ukuthi i-corruption bayisupporta ngamasibomu, bafethu, yabo. So hayi bafethu, baba uJenene, bafethu, ayisinxadu kakhulu. Mengifisa mina engathi, mfethu, waba uminister of police, cause uyambona lo mjido ushilo izolo ukuthi sekumele manje, ushilo lo mjido izolo ukuthi manje usefuna ukugadla nakwama-politician, sefuna ukugadla nakwama-politician. Ngiyafisa mfethu engathi ngaye ngabophe nje noma ama-politician awu-5, awu-4, mfethu, noma wadubule ashone, mfethu. Sikhahle, sikhathele inkohlakalo, mfethu. Belokhani bedla imali labo sihlama laba, mfethu. Sihlupheka la e-South Africa, mfethu. Kuthi mase kuzovotwa lokhani besiqambela amanga, bethi kunoshintsho abazolenza, sibavotele, bangene ey'khundleni, baphinde basihluphekise, mfethu, baphinde badle iy'mali, mfethu, yabo. So uyabona, if umsupport ubabujenene, bafethu, asho ukuthi awuphilile ekhanda, bafethu. Kade kuyo-applya lapha ka-Metropolis, angazi noma nibonile ni-youth unemployment ukuthi ingakanani, bafethu, yabo. Kubhizi, kunobaba abambalwa laphana abadla imali la e-South Africa, belokhani beqamba amanga, bethi benoshintsho abazolenza, bengebalethe ishintsho, mfethu, yabo. So uyabona nje bethele umjida lo usazogadla nakwama-politician. Ngiyafisa mfethu angawabopha, awabulale. Sikhathele amasela ama-politician. Ayeke ukubulalana nalezi iy'gebengu lezi la erawundini, abulale nalezi iy'gebengu ey'gqoka.